Nyaka ngithola kwi-artist ebeliperforma la ekuyi-artist ekuthiwe la endaweni insizwa kuthiwa uqholosha anganoma ihambi yaqholosha yini ngana wethu sikubingelele Bhuti kunjani? Siyabila qala kithi uzizwa kanjani wena ngokuthi ube ingxenye yomcimbi wala ekhaya and uperforme usuku namhlanje? Yaba ngijabule kakhulu and ngiyabonga kumndeni ithuba ukuba ngikhumbule makhona into enhle abayenzayo and ngiyajabula kakhulu basiphatha kwabantu. Mfethu ke mhlambe umusic wakho abafisa ukuthola bawuthola kanjani and wena bakulandela kanjani abafisa ukubhuka? Okay, umusic wami ukhona zona zonke into zomculo ku YouTube, ku Spotify, yonke indawo yatholakala. Into ofuna ukuxhumana nami ngikhona ku Facebook, igama uKholosha Mkhize ku Facebook, number ama WhatsApp ithi 071 855 9435 071 855 9435. Mfethu njengoba igama lakho lithi uKholosha livela kanjani? Oh kahle kahle leli gama leli ngalethwa insizwa ngasekhaya ngokuthi ngangithanda ukuqhosha so manje bebehleli bengibiza ngoqhosha khona ubhuti ucula umaskandi ethi uqhosha ngimthanda kakhulu ngisakhula bengibiza ngoqhosha futhi omunye ethi uyayidlalela wathi uqholosha wathi sekuyitemu yabo ngicase ngibiza kanjalo. Mfethu siyabonga kakhulu esikhathi sakho. Yebo ngiyabonga kakhulu nawe. Injalo nje indaba silo sikucoshela ngamunye sisazobaxosha nabanye